Hey, ngase ngane ebhadi bo. Sekuyephi ukujonga kumanqele? Umanqele othuka mina umuntu wesifazane ethi nginekiwi. Ubujongo njalo lobo. Majongo ngiphendulani na. Kusobujongo lobo kuthi umuntu wesifazane uyijongo. Hey. 2 manqele. Awungitshele mfowethu. Uhlule ukuphendula umbuzo engubuza izolo ukuthi yipi kanti ihit wona wayishaya uhamba wedwa. Majongo mani lawa adansakho ngoba sazi ukuthi thini ijongo ngengoma yehawu. Nathatha umaskandi manqale nawenza idance sensolo welile. Nonke ninamajongo elilandela umanqele elifeqo zakho ngama dance nibe nithini ngamajongo. Ijongo enjani lele kudansa kanje? Amajongo kodwa yini ijongo? Kahle kahle ke ningiphenduleni yini ijongo? Yini ijongo? Manqele mina bengikhuluma iqiniso bemele ungiphendule kahle ngoba umuntu wesifazane. Ngiyakubuza ngithi mina uyonabukeliswa amaphara nefebe kozokube nini ngoba yikho ingoma yakhe siyasiwe. Leli qiniso leli libabayo leli selikwenze wena manje usungithuka kanje umuntu wesifazane manqele. Ekubeni mina ngibuza umbuzo wodwa ngathi iyiphi hit owakwayenza uhamba wedwa unganabukelisiwe? Ayikho. Yiphi ingoma yehawu? Ayikho. Yiphi ingoma yebongo nawo? Ayikho. Nonayo unabukeliswa umphako. Ngihamba manga yini? Ngihamba manga. Kahleni bafethu. Ungadlali ngathi. Manqale, ungayithintisa emgodini. Mbuzo umuklini ngabi. Angidinge enhlamba, angidinge lutho, ngidinga ukuthi ungiphendule. Angithi wena uyinkunzi wena. Inkunzi ke ahlala inkunzi kwinkomasi iphendule. Hayi into zokuthi ungithuka. Manqale. Naye lokugcina lami. Ihotela sasilele kulo mfowethu. Awubona le yakhe uyami lidedele. Majonga njani la wadansayo? Wakalibona nje ngodansa. Hey nina buyalani nina. Ngizosiqhaphaza la mithi nizinsizwa nithi ngamajongo. Kanti insizwa into enjani? Ndihamba ifequza, hamba udansa. Le ngoma yomdanso le sengathiwa ingoma yamahiti. Imfequfequ le. Nathatha into yophusukela nomgqumeni nomthengiseni manje nasenyenza manje sekuyidance yema hip hop yefebe. Buyalani nina. Ngifuna ingoma kaManqele hit yehawu. Hayi le mdance le asitshela ngawo uManqele athi ama hit ashimdanso le. Abalokhuza kuyo asekwa kuyo holwa. Unengoma zamadance ezikhawundana namaphara. Anayi ingoma ye-hit ye-million ingoma yakhe ekuthiwa eyomsizwa nehawu. Tshela amavuwazi uya-editha uManqele, uya-editha amavuwazi uyayithengela uphahlulukile nimuzwa. Namhlanje ngizothuka mina uManqele ephahlukele yena wathi amavuwazi aya-edwa lokho eda amavuwazi wathenga ekhipha imali. Lesi ukuthi umuntu ngasaphuza ngisho ugoloko imali phela kumavuwazi yawathenga ya-editha ngathusha imiliyoni kakhulu kanti imiliyoni uyikhandele yena. Yonke into yakho inabukelisa lo khathele majongo ngingamajongo habe nidansa nje ubujongo lobo kanti yini ubujongo yini insizwa ungadlali ngathi nini.